Nangalo mzuzu, welcome to Dweza Brothers, another episode of Laugh Back mntanami. Sibuyiseni uthando bafethu. Kamlami bafethu nguvusi Mavusana aka Mavuthela. Segoli bafethu egoli la kuba madoda. Kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda elama lisekho bafethu selawa. Ngeze izandla njengoPilato. Bafo. Ekuse sanidumela sinibingelele siphinde sinamukele bafethu ku Dweza Brothers. Nyalazo udaba singodokotela bothando, sidokotela inhliziyo, sidokotela nengqondo. Sikwenza konke. Ngaba nje mele sikhiphe ingoma kaMaskanda ezocula ukuthi singodokotela bothando. Akazi. Aseshaya. Plus ngiyawazi ama fans no ginger keep emoji. Yeah. Oh, keep emoji. Yeah, let's say singodokotela bothando. Sayidabula impela. Bafethu, thank you so much for your support inisinika yona. Thank you so much for subscribing. Ama subscribers yabona yakhula. We are now sitting on 58 if I'm not mistaken. Ningakhohlwa bafethu ukucomenta nesiguy feedback ukuthi sipani sihamba kanjani. Ningakhohlwa futhi nalapha na Facebook bafethu ne page Dweza Brothers. Nakhona nifike nisfollow nisubscribe nisifake nalezi itayi ifakwayo. Yebo, ita share nenza yonke into bafethu. Yeke phela uthatha ifone ngabani mayilahlile ungene phakathi. Yeke YouTube subscribe phinde uyibuyisele lapha ya. Uyangithola? No bafethu. Khona ubafeze ngaye la. Sibizile impela yakhala, ukhala ngentombi yakhe, uthi uyayithanda yinhle. Idlula zonke intombi akayibona emhlabeni. Neseyizamile ezinye ukuthi hayi ayikho efika kule. Ayikho efika kulo. Asithume kuyo. Aticela somkhulumelana naye. Siyazi ke bafethu nje enye into singakaze sisho, ningasithuma ngisho noma senambisa izinkomo sibe abakhongi. Sibe abakhongi. Uyabona nje lapho singaba abakhongi. Siyomemeza egate lapho ukuthi awu socela hlobo esihle. Noma kube ngwezisi nkosiyami. Size sithi nje Bese injindla abafutha nkosiyami miyeke lo mfana. Ngixoleleni. Uyawila ukuxolisa. No mfethu ayasibiza umjito ohlala odabeni yasebenzeni. No bafo. Ebhuti mfowethu. Cela usondele mfethu. Sondela qha. Qawe la. Kamba kanjani? Ayaphileka. Ugrand. Ayaphila. Fresh. Mfethu siyabonga ukuthi usibhalele nokuthi usithembe ukuthi singakusiza ukuthi sikutholele lo muntu lo. Yabona. Sikhulumile ke naye mfethu, hayi umuntu ogrand kakhulumeka naye. So simbizile ukuthi ezelana akazi ukuthi sihamba nawe. Ngoba makangazi ngeke. Bengeke. Uyamazi nesikhathi singanani nithandana? Nithandane for how long before nihlukana? 1 year sihlukane last year December. Oh, okay. Yeah, kusho ukuthi bese ngithole isipaninyana yabona. Nami sengizizwe ukuthi hayi ngumuntu nyana. Ngabona bona ay. So wait, when uthole isipani ngoDecember? Ngisithole before October. Before ukuthi hayi approach December vele. Yeah. Imali besikhona. Njalo ngenyanga bekhona kungenayo. Yeah, ukungenayo. Waphuma la. Yeah. Waqalaza kwezinye indawo. Yeah, ngoba sengizwa nami ukuthi sengiyahola yabona. Awusasebenzi manje? Hayi, back to square one. Hayi ngokazona lezi. Usufuna lengane. You understand. Hayi yona noma ungasebenzi ayakwazi ukubekezela yabona. But man uyayiblame man ngokuthi mhlawumbe iphume kuwena nesikhathi ngane nihlukene. Ayisilanda 10 months. 10 months ne. Uyayiblame man ukuthi iphume kuwe kulento wayenza ukuthi uthi so right ususebenza. Nayi sithembile ukuthi hayi indoda yami sesophuma ama out. Uyabona plus uDecember wena uvela ushaya inyawo. Angiblame. Awublame. Yazi umuntu mawuzwa imali man. Yabona ukuthi yabona so uyakwazi ukuthi ungabamba lesiya yabona. Yeah. Usibambaye kahle. Yeah. Usunamandla. Yabona kahle power. So afford make D man. Sure. Angazwakala ngoba sengiyaafforda ngithengele iMcD. Yeah. Yazi nginombuzo mina for mfowethu. Uphelele nini kumsebenzi mfowethu? Ayish, ngisho ukuthi sikhole ngi1 after 31. Okay. Bekumele ngene mina ngiyanga the whole week. Waphela khona December. Basulo bangifonela mina ngisolo ngidlala imali nje. So phela ngoJanuary kahle kahle. January phela umsebenzi. Hayi sorry please. No, anginakiya ukuthi asikisi ukuthi kuphela umsebenzi.
and halakho ukuthi kwaphela konke kwaphela la washiya khona kwaphela nomsebenzi uyabona la kade ubamba khona ke lezi ngane kade uyibamba umsebenzi ziphi zona nazo uyekile noma mhlawumbe ayinalo into le eyikhona ngapha ayazi manje laba bamanje basifunela boma rocket ngizomisa ngani mina lapha lo akayifuni rocket lo understand manje ithi angina next unokuza nempuphu from kubo yabona nentonyana ukuthi ube grand yazi ukuthi sometimes amanye amantombazane kuyenzeka uthola ukuthi ithandane nawe iphathe kahle ngabahamba rocket ngahambi lutho wena ube grand uqaqaqa ubuthatha amagela hamba rocket bese mhlawumbe naye yabo ukuthi no angibahamba rocket nami exactly ungathini uthola ukuthi usayabahamba rocket mhlawumbe futhi kunomuntu omhambisayo rocket akasakudingi angahlanya how wahlanya naye kathi wena uswapho rocket isipindi esingaka angahlanya phela ngithembe yena lo usembe amathemba akho wabeke kuye naye wakho wayebeke kuye ngoDisemba wena wangawanaka asilithatha uhlangothi mfowethu amarethi bengimsendela 5 clipanyana noma ngikude ngibengifakela i5 engenza something na esho same thing ukuthi hayi ngizokufakela ama 5 clip lokho kuncane uzowathatha ama 5 lazi wena akazi nabi yena noma ngibalekela angafuni ukungibona yabona makanya amajida angitshela ukuthi ukhona eroundini akaSpani yabona mara ngathi nje kunenye intshebenyana embonayo manje iye ngistressayo maybe sashela ngoba silana mfethu azile ukuthi yabo sokucindezela sozama ukukhuluma nomuntu wakho but bese kubeka nje ukuthi naye mhlawumbe lezi nto ubuyicabanga naye mhlawumbe khana seyayicabanga manje kodwa nalutho sizombiza efike lana and then bese wena bafisa ngifaka emotweni then sikhulume naye simtshele ukuthi no umuntu sithumile la usithume kuwena kanje bese simvala amehlo bese uyafika wena bese mhlawumbe xa umuntu semoto mhlawumbe unespeech ozosilungisa ukuthi mawufika nje udedele ibhomu lokuqala owazi uzomhlanyisa ngalo vele umtshele ukuthi so manje ngicela ukuthi nimbambe uma kangibona uzohamba nawe yabaleka lo muntu ngeke abaleke wamenzani hayi awasabi ngasafuna ukuzwa next ephuma emlomeni wami yabo don't uzokulalela no amfonele wemusi uzokulalela mfowethu bani igama lakhe nokwanda yini oyithandile phela ngayo aish ngimthande like masijola yabona ngoba mangisamshela obvious yabona ibunjubunji yelo bone lento le yabona ngithatha ngilahlela kanti ngizokhecha lapha yenze my sister. Hello. Hey mama, bengifuna nje ukukutshela ukuthi sesifikile. Ukhuluma noMusa. Oh, okay. Yeah, silana nje ngase kunoludongoluntu ngasekhawasha, ngaseduze kwasekhawasha, nginesitolo eceleni. Oh, la ngasemakhuleni. Yeah. Okay, yes. All right, sabo. Awuqhawe. Inkonzi ke. Inkonzi impela ke. Yeah ne. No, but akunankinga. Into kumele uyazi ukuthi ngisho ukuthi ama-shots kwawabona amanye abantu siyazama basiza kodwa abanye basizakala abanye abasizakala asithathe ke thina uhlangothi yebo sifike nawe la sisiza wena kodwa asisho ukuthi ugele ngeke simlalela somlalela and makuthi isitolo sakhe uyasizwa ushi intene evaru ukuthi lapho wamhlukumeza ngeke sithe kabuyelana nawe ukuthi wamhlukumeza yebo hayi angazi ngamhlukumeza kasisho nathi wamhlukumeza sisho sekushiwo ide yawazi sesizwe isitolo sakhe sesizwile sakhe story sesizwe sakhe asambe ke siyocasha qha akunankinga mfundisi mfowethu yilito esilenzayo lelilana eGoli kusiza abantu mfowethu bebuyela nabantu babo basamanzi la kamakhona aphinda eme futhi kuyenzeka futhi engami kwesinye isikhathi yabo ayikho into esingayenza lapho but then at least iclosure siyenzele ukuthi uyithole wa understand ukwenzakalani because kubhlungu ukuthi yabo ungazi ukuthi kwenzakalani but just ke hayi akunankinga mfundisi
Mangaqala ziva wakho. Hayi cha le ndoda ngiyayi-understanda mina wayifuna back umuntu wayo. Hayi ngiyayi-understand. Musa ubuye ne-ribbon. I-ribbon yasemehlweni. Hey yeah. Cha woza mama woza khuleka sisi woza. Asisenayo ne-battery. Hey, sondela. Khamba kanjani? Alright. Asime ngapha ungashiswa ilanga, sondele ngapha. Ethunzini. Ungene nje lapha le ndawo kunenkinga. Uqenda. Ngiyaphi. Ilanga vele into ongazwani nayo. Ngihlala endlini. Hayi ngiyakubona like asivele nihlala endlini. Emakhasi endlini. Ngiphuma nini? Phuma nini? Yebo, siphuma besiyothenga. Nithenga nini? Hayibo. Umbuzo njani lo? Cha phela ke ukwazi hayi ukuthini ukwazi nje. Yabo. No bese siyabonga ukuthi ufike kuthina. Uzohlangana nathi. Nami umuntu okhuluma naye efonini uMusa. Mina. Mina nguVusi Manqele. Lo Musa Manqele lo shuthayo umfundisi waka pastor. Master Khurane. Upasta. Igama lakho umfundisi isename pastor. Oh. Yeah. So mama ngoba silapha Nkosi yami igama ubani ngaze kubizwa ngomama Uthando. Thando. Yeah. Thando ngoba silapha hayi ukuthi sokubona nje cha sithunyiwe. Nthunyiwe. Sithunyiwe umuntu owayezwana nawe shuthi naxabana ngendlela naxabana ngayo sazi naxabana nabangani kodwa ufisa ukuthi niphinde nizwane futhi. Oh. So usithumile ukuthi sizomcelela uxolo ngoba usezamile uxhumana nawe cha akakuthole umuntu ongasatholakali so aka understand ukuthi hawu usumzonda ngaleyo ndlela vele Ingabe bandoyo. bangaki wena sowaxabana nawe Hayibo, sihlezi sixabana nabantu. ihlezi ngixabana nabantu ne kulabantu sowaxabana nabo ke nje mhlawumbe uba khona nofisa ukubaxolela noma mhlawumbe ongathi batha baxolisa ungabaxolela. Umuntu mina ngiyashesha ukuxola ngenhliziyo exolayo. Uyashesha uxola futhi nje wakumuntu owamona before wake bakona ungabaxolela. Yeah. Oh okay. No anginankinga siyathemba ukuthi nalo muntu uzomxolela mhlawumbe. Yeah. Yeah. No anginankinga. Sizombiza size naye lana. Okay. And then but before afika because kunezinto afuna ukuzisho. So manje uyanqena ukuthi mhlawumbe kungenzeka mayiqhamuka vele uhambe. Mhlawumbe awufuna ukumbona yabo because into ayicabanga yileyo. Hey ngabani lo? So sizokuvala nganaye ishandise emehlweni ukuthi ungamboni until afike la ekwazi ukukhuluma something before sikuvula amehlo. Okay. Okay. Ngeke sikujudge nje ufake lapho. Ufuna ukukhipha isigqoko. ungaskip isigqoko isifine. Kulungile. Bamba lapha bamba ngapha. Siyanazi. Bantu sibamutha amakhanda Wazi niyawashonile. nje ukuthi siyeza ubungayilungisi ngani. Okay, nakho. Nakho ke ya. Hayi. Awengilanda ubhoti ke. Ayiseshilo kuba futhi ubhuti. Hey. Bangako abesilisa kwaxabana nabo. Ikithi suneklunyana mhlawumbe. Ikubambe kahle ayikulimaza? Yeah, right. right. Okay. Asifuni phela lo muntu efike la usule imele. Kumele efike kahle, all right. Mhlawumbe angazi khona ungafuna ukusho before simvula amehlo. Ya ngifuna ukuxolisa nje. Xolisa. Yeah. Ngifuna ukuxolisa ngalento lengiyenzile last year yabona. Indlela ehlukane ngayo mfethu. So ngifuna ukulungisa izinto nawe. You understand? Ngiyakuzwa. Ukhuluma ukuthi ubani? Ngiyamazi. Yamazi. Street ungayikhipha ishandles. Ngeke uzuhambe. Uzomlalela? Yeah, ngizomlalela. Okay. Alifuni iphume lesigqoko ni. Okay, sure. Kuvela amahlobo. Uyabona nje ukube ubafo lo ngoba usuyazi vele ukuthi uyena umuntu ozocela uxolo. Ukube kade wamnikela uxolo ngabe isigqoko lese ngabe singaphandle ngabe right. Mhlawumbe ngabe wenziwe ekhanda. Yeah. Mhlawumbe ngabe wenziwe ekhanda. Nangokumfowethu. Nangu kubafo. Ungaqhubeka funa amagama
Hello Nokwanda. Hello, Njani? ngiyaphila. Nami ngiyaphila mfethu. Esangibona. Ngiyakubona. Uchiftelani manje? Ngiyakubona wafuna ukuthini? Ngifuna ukuthi ngiyaxolisa file yabona. Ngifuna nama love back nyana mfethu. Ukhumbulile obvious. Ngikhumbulile. Bongidampelana. Oh yena wadabana. Ayidampa. Angizange ngithi it's over mina. Ukuthi ngingavaya December besifayile ngesipani yabona. Awukusho. That's why ngilahlela nje lama 5 clip anyana lawo. Ubhuti awukushongo lokho sorry. Ngifuna ukuthi sikhulume iqiniso ngoba linjalo mfethu. Ngibamba. Ayiqiniso ukuthi yabona. Ngingabona bona abanye abantu mfethu. Ngiyabona bona. Namanje usazobona bona. Aye ngibona bona ngizoboniswa yini manje. Hayibo, boboniswa yini eqaleni? Angasho ukuthi imali mfethu. Imali yakumosha. Shuthi namanje mongathola imali uzobona bona mos. Aye ngibona bona mfethu. That's why ngibhalele lesho ukuthi ngiyathanda ukuvela emakamereni. Wena mawubhekile ngiyathanda ukuvela emakamereni. Ngihlulwa i-video call. So cela ukubuze la sesomkhosi uyasho bafuna ukuthi kudala exam mengasakutholi phelele boma 10 months manje akutholi. So kulo 10 months mhlawumbe wena bosomove on mhlawumbe noma khona abakushelayo khona usombonayo kulabo abakushelayo noma mhlawumbe usingile right uyihlayile nje right. Namo intombazana uyashelwa kodwa nje uyangakabi khona khona. Bangabi khona khona. Uphasa kanjani nje ukuzwa lokho? Ake ngikhulule enhlizweni yabona. Ukuthi singahlukana isikhathi esingaka angakabi nomuntu. Yasho ukuthi kusamele mina mos. Sengiyile yini nje. Ngisamele wena. Bengisafuna ukukhila hayi ukuthi bengisamele wena. Ubusuhilile. Bengakahili kahle. Masuhilile mhlawumbe usenalo nethuba. Angazi. Kungenzeka. Ngicela ungayi chance mfethu ngipholise lamanxeba yenziwe yimi vele. Yabona? Ayimonga ngiphi isikhathi ngicabange le ndaba. Isikhathi angisenaso. Isikhathi awunaso. Awukwazi ukuthi isikhathi awunaso kodwa ukwazi ukuthi ungona. Nokwanda mfethu ke inkani yakho mfethu. Akona okwazi ukuthi ungabi naso isikhathi. Kube kuwona wayimosha. Angisho ukuthi ngiyangena endaweni zeni kodwa nje sengiyasho. Khuluma nami mfethu. Asathi uyangizwela. Last phela ubhuti wakho ngishaya ngempawu. Ukushaya ngempawu. Cha ngithi isho ngibhaleleleni. Bengithi ngiyeza lapha kini. So from lapha ungizweli mfethu ukuthi bangishaya ngempawu. Wena bafuna abuyelane nawe ngoba ekuzwela noma mhlambe. Mina ngizwele yabona ukuthi ngikhombisa iremorse manje asikisi. So just because ukhombisa remorse kumele abuyelane nawe. Hayi ngoba ngiagainst wena mfowethu. But ngifuna ukuthi mhlambe uthole enye indlela ukumcela ukuthi yabo abuyelane nawe. Acknowledge your mistakes mfowethu. Yangibamba. Xolisa utshela hayi mama ngiyaxolisa. Hayi ukuthi uthi wena awusangizweli. Hayibo eze kuzwele nje uhlangana nawe. Ngithi wena wamchithela ngoDecember. Wathi uma usebenza hamba uthola ezinye izingane. But now mfethu into kumele uyenze wena ukuthi uyikhombise phambi kobuso bakho ukuthi usushintshile. More than anything hayi ukuthi akuzwele. Wena kumele uprove ipoint lokuthi usushintshile usuyi out enye awusesiye la out le yango last year. Exactly. Ngivela ngisisi. So awuzamqondisa ulimi lakho mfethu. Yasithando sami. Ngiyaxolisa ngalento engiyenzile December. Angeke iphinde yenzeke ngiyakuthembisa. Into engicelayo kuwe nje ukuthi sibuyelane silungise izinto sibe sharp njengakudala siphilisane. Ngiyakuxolela ukuxolela kodwa ukukuthemba ngingisakhona ukukuthemba. Ngiyaunderstand ukuthi umthembe sizogaina isikhathi masoloku sihamba uzobona ukuthi ungumuntu ochintshile. Angisisilo umuntu loya. Nanye ngiphinde ngize ngibe loya muntu. Mina ngizobona ngawe. Na uzobona ngami vele isithando sami yabona.
ngizozama nami ngakonke kusemandleni. So kahle kahle wena umuntu noma ayenza lento ayenza but umuntu obusamthanda khona. Yena bengisamthanda. Samthanda. Uzophoxa izenzo zakhe. So mayithembisa ukushintsha uyafuna ukuthi umuphe lenye ithuba awunankinga. Anginayo inkinga mina ngizobona ngaye ukuthi ngempela uyafuna ukushintsha. Mhlawumbe yini ongayisho ongafuna ukuthi ayenze ayishintshe before kusena shintshe ezinye izinto ezinye eseceleni wena yini nje uyifuna. Abangani yibo abamoshayo. Abangani abamoshayo. Ngisho ukuthi mengabahleli nabangani bakhe wenza lezi zinto ezenziwa abangani bakhe. Ujabulisa abangani kakhulu. Wena bafo njengomuntu owonile yini ongayithembisa masubuya ukuthi ukuthi vele nje indaba yabangani ngizoyibekela esayidini ngizoya lapho nalapho kodwa nokuthi ngimthande vele ngingaphinde ngimchiteza ngiphinde ngichite and ngizozama ukuthi ngikhipha ama-out manginemali nyana yabona into engakaze ngiyenze ngiyakuthembisa ukuthi ngizoyenza sizojika eMcD noma kuphi nje la uthanda khona. Nosimile bakhuluma ngeMcD. Ukhuluma ngeMcD usho ukuthi ngumuntu uthanda ukudla. Nothing wrong my sister ngithanda ngiyakuthanda ukudla nami. Okay. Ngiyakuthembisa ukuthi this time ngizozama. Angeke kusaba indoors njalo sizophuma ama-out. Uyibona kanti mistake. Anayo level kuyi mistake yabona. Yamthanda ne? Ngiyabona. Ngiyabonakala. Ngiyamthanda. Bathandana kahle. Kuze nje usathanda uyangena. Ngena esidini lapho indlela zakhe. Ngena ngawo. Wafakaza kakhulu ukuthi usathanda. Uyasathanda vele wena mfethu uyangena yabo. Yani indlela zakhe usathanda. Mfethu mina senifisa inhlanhla bafethu. Niphathane kahle. I mean kumnandi ukubona uthando olusha. Ngibamba abantu bethandana bebancane ningakhula ndawonye yabo one day ngicina mhlawumbe seniba nabantwana nishade ukwazi ukuthola umsebenzi eright futhi yabo nondla umndeni wenu nibe nemonto eziningi nezingane eziningi kodwa nje lokho ukuze ufike kuleso stage leso into ebaluleke kakhulu ukuthi nihloniphane ngibaba mfethu hlonipha umama nawe mama umhloniphe nikwazi ninakekelane futhi hayi ukuthi ninakekelana mhlawumbe financially kuphela emotionally mentally. This is your best friend my sister now my brother this is your best friend ningabangani ngiyangibamba so mina mfethu more than anything ukuthi niphathane kahle nihloniphane qhubeke nithandane sky is the limit bafethu you never know mhlawumbe niyofika emshadweni nibe nengane uNkulunkulu anibisise nomsebenzi eright thenge imoto you never know izinto esithando sami. Yes. Ngifuna ukupana umuphe hug or something. Kiss nyana nje. Hayibo. Baby kiss. Lungile ngayo kiss hug. Right hug. Hug right. Double mfethu. Engigcine kudala le. Young lady. Yeah, young man. And the young lady. Beautiful. No, anginankinga bafethu asibonke. Bafo siyabonga ukuthi usithembe yabo sifikelana nangumuntu wakho sikhulumile naye samkhipha. Ngiyathemba ukuthi nabanye uzobatshela lokho ukuthi abafethu makusi kanjani makhona amajita. Amasozi ukuthi zonke indlela. Ne? Nalamabhathini wakudala wazi wasasebenza. Bese. Uyabhala nje. Yeah, bese yeah. And charge. subscribe tshela lapha endlini ukuthi Abangani bakho yabonga. siyabonga mfethu. Isikhathi sakho siyabonga mfethu mfethu nibe kusibhalela. grand. Mphathane Sister kahle. siyabonga ngesikhathi osiphe sona. Yes. Yebo. Amphunyuli kalulu ukavuma because manje yabona mawumphunyula bazomthatha abanye yabo vele bembambisile Uyabavumelayo. Uyabavumela. no na ungavumi kodwa because sometimes ukulwa usathana nje uyanixova yabo ungavumi because as long as usazi ukuthi umuntu uyamthanda yabo yabo ukhulume naye as long kodwa nje sasekhona into ukuthi uyamthanda yeah Ngiyakuzwa. Kulungile. Siyabonga. Nihambeni siyabonga libe kahle. right ne sharp Ubambe ngesandla. Indian love. yeah Uyabona ubhebsuthi. lo hayi bafethu hayi kokunye kuyalunga kokunye kulungi
Kodwa bengitshela singeke la. Uyasho. Bengitshela Yabona, no, singeke wabheda. Ubafu indlela ayabheda bengitshela wabheda singeke kulunga. Ya wabheda. Yeah. Kusho ukuthi nje imama leli liyamthanda. Yeah. Yabo, and liyabhilivela kuyena. No, ayikho into singayenza suwe singazeli kuzohlukanisa suwe singazeli ukuthi hey suwe sokwenza nje indlela ukuthi nikwazi ukukhulumisana and understandane because mhlawumbe sometimes manje nikhuluma ninodwa uthe khulume bekhulume yabo Yeah, bangena nemlonyeni. ama-episode amaningi kade kwabona nje abaye yabona nje uyayikhumbula episode ka Nkosi Amen. Amen Yeah. ngiyakhuluma uvele ubone ukuthi Hayi, ikho le. Guys, we are not here to demolish. Yeah. We are here to fix. No, bafethu no akunankinga. No, Siyabonga. fundisi. Yeah. Take us to church. Hallelujah.